Hey Nangalumzuzu, welcome to Dear Brothers, another episode of Love Back mntanami. Sibuyise nothando bafethu. Bathi amanzi la kamakhona aphinda ame futhi. Asazi ke noma sazoma yini. Igama lami ngafethu nguVusi Mavusana aka Mavothela. Ngisegoli bafethu. Kwanye makayipheli phela amazinyo endoda elama lisekho selawa. Bafo. Santumela simbingelele siphinde sinamukele bafowethu kuDuyaza Brothers niyalazi udaba Hey. odokotela bothanda Duyaza Hospital Haw. siyaklinika lana siklinika inhliziyo zabantu Kumbini legoli. siklinika ingqondo siklinika wonke nje bafowethu siya-advise la si-advise khona sisize la kusizwa khona bafowethu ningakhohlwa subscribe ni-comment nisinike i-feedback ukuthi nicabanga ini ngesipani ngoba nathi sithatha isikhathi sethu lishisa ilanga sisuke endlini zethu sishiya abafazi bethu sizosebenza Hey akushisi kulo silence mina. kuyashisa bafethu ningakhohlwa futhi bafethu ukusubscribe Yeah, bafethu senicela kakhulu usubscribe bafethu. Sicela ukuthi bafethu sishaye noma nje 100. Ngo-December bafethu. Shaya uJanuary vele nje sesiphethe iplan yabo. Duyaza Brothers. Ngiyazi ukuthi naku Duyaza TV nakwenza lokho futhi ngiyazi ukuthi nilala ku Duyaza Brothers ngeke kuze kunihlule lokho because kuseyini seyithi kuseyindaba ezodwa isakhala mntanami bafethu sisegazi siphethe umjida ucelile kusemsiza usibhalele wathi doda kaManqele senginibonile nibasiza abanye kodwa ngiyabona abanye abasizakali abanye basizakala naye shothi uyathemba ukuthi uzosizakala endabeni yakhe nathi siyathemba futhi ukuthi sizokhona ukumsiza kodwa uhlangothi asilithathi wrong trikinyana kodwa if wrong yena hayi because kusakusha nyani hey hayi le ndoda indaba yakho lethi saseyitshe phela umjida yathi uyimisele okay hayi uyithandile le ntokazi okay into zesimghosta fast kangaka phona futhi khona akayithandanga Hayi. okay kodwa ke the only person uzosichazela istory ngoyibafu umnikazi wayo sondela mfowethu sondela cha khamba kanjani Ngiyaphila oh hey wabekuzadla ngithi ngiyakubingelela lapha cha ngibona. ulokhu uyibeke nje la emuva Ngicabanga kakhulu sengifisa nokumbona senamalanga ngento. sime kahle yeah sondela yeah hamba kahle Ya ihamba kahle sinezwa kini. na number 1 usocabanga kakhulu sekunjani Sengicabanga kakhulu angisamboni kulamalanga kodwa sihlala endaweni engekho kude kakhulu besijwayele ukubonana nje. After inhlekelele yenzeka, cha ngisamboni. yini awazi lapho uhlala lapho ngoba phela ngicabanga sisibe location yakhe la uhlala lo uzophuma la Cha khona ukwazi ukuthi ngiyazi ukuthi nje uma wakhe nakhona kusukela kudala nje sasinezinto sasicabana. Akusumama nje ukuthi uyabathanda abantu. Shuthi nje mengakhuluma la TV abantu bangavele babone ukuthi ngisaphi lento. Umama wayengasumuntu right, umama wayeganga yabo. no asiyeke asiyeke sikhulume ngaleyo zinga hayi yeah ayibalekile lo yini sikhulume ngaleyo zinga igama ubani first Mina ngosiphiwe bafo. Siphiwe Yeah. okay no first Siphiwe ukhuluma noVusi lawa amanqele and then uMusa lawa amanqele and then umfundisi lo shooter sibuye ku Duyaza Brothers so nje ubusibhalele mfethu ngiyathemba ukuthi ama show wethu amanye uke wabona before sisiza abanye abantu and wabona futhi usabanye abantu abasizakali Yebo ngiyakubona bafo. abanye abasizakala abanye abasizakali hayi so asazi nawe ukuthi because uzositshela isitolo sakho njengamanje ukuthi umama lo eze ngayo bani igama lakhe Umama engize ngayo Rethabile. Rethabile Yebo Rethabile. Cha kusintombi cha. Sesokhuluma mesefika la ngizozwa ngayo. lilizani kathi akathi itefo okay Shuthi no it's fine uzochaza abayifika usho njalo okay ngifuna ukuzwa ngayo nami ngoba cha hayi angisazi ukwenzakala. wena ube yini kuwe wena umthatha njengani Mina bengithatha njengomfazi. Kodwa cha yena hayi umdalanyana. Bekumele ngidlalele kontanga bami kodwa yena ngimthandile. Ngazi kwenzakalani. uzakwazi uyikhawula sazi history salo yeah size ngifuna kuwe inkabi yami Yebo bafo. ukuthi nje wehlisa umoya ne shy breathe in breathe out relax yeah ukhohle nje camera unake thina ngincatshozwana la igazi into zakhona wamthola kanjani manje uthi ukhulile kunawe Ya ukhulile umdadlana. wena ukhule kakhulu noma mhlawumbe ukhule nje kancane Hayi cha. Akusikakhulu kangako. Yena ukhulile umdadlana nje. so nibu right ngalokho uyamthanda uyamdinga ingakho sibhalelile sikufuna Cha bengifuna ningisize nje kakhulu bafo. Kabi. Cha bengifuna ningisize ngincede. okay Ukuthi nami ukuthi mengithi ngiyojika ngala khona ngisithela naye. sithela naye Yeah. makuthi mhlawumbe awusethela mhlawumbe wena unenye indoda naye ngoba usithi uthi mhlawumbe nawe udila ngontanga bakhe Hayibo cha bafuna ngumjitha. Sengizoxola kodwa kuyothatha isikhathi khona.
Inasikhathi esingakanani lento yini? Mengingasho nje isikhathi esincane maybe iviki nyana. Hawu nithandana. Ngeke ngithi ukuthandana nje ngoba wayefika nje ethi ubhokwa umuntu lapha ejardini. Okay. Efika ethi cela ukuhlala nami. Ngamangala ngelanga sehlili. Nangumuntu usengikotela nani. Cha hayi ngabona ukuthi hayibo. Nami ngumjitha hayi ngabona umsipha intokozo uphakama ngathi hayi lutho. Wona manje uyabona umsipho wentokozo ngeke usajabula usehambile lo muntu kanti bese ku right. Ash bese kulungile bengingasekho right bese. Ingakho futhi uthi awazi ukuthi nenzani. Ufuna clarity kahle. Kodwa yena uyamdinga. Ukumdinga ngiyamdinga yena bafo kabi. Okay. Cha ngoba yena angisiza nasemalini mengishoda angiphatha. Kuyo leli viki leli. Kulo leli viki hayibo. Cha kuningi ngosukwenzakalele kuleli viki. But it's true when they say a lot can happen in one day. No my brother, you know what we can do? Thina sesifikile mfethu uhlangothi siluthatha. Sizomncane sizomdala. Uyangibamba? Case yakho siyithathile sayibuka. It was interesting. We like, you know what? Asinike umjidi chance. Size sizokhuluma nawe. Sikhulume nano my sister. Sibone indlela esingemkhipha ngayo yabo. Sakhuluma ke naye. Wavuma my sister ukuthi sihlangane sengamangala amathulu vele come to because uhlala khona la Arab. Yabo angekho kude. So cause location is Point la. So into soyenza ngizomfonela mina. Bakunenkinga ngimfonele ebese ngicela ukuthi asondele sesifikile. Wena uzohamba uyoqasha kuphi emontweni. Ayinenkinga le moto esize ngayo khona la. Iyona leyo mfowethu. Ngizokufaka Uzokuhambisa. Ayinenkinga. My God. Kumnandi le kasi ne. Hayi kuyaphileka khona la kasi kunempilo nyana nje njengoba ubona isiphithiphithi. Nokuthi uhleli nje qha umuntu ezokukota khona. Hayi nami bengimangele kwenzeka kwayinhlanhla yami. Sorry ngicela ukufona. So Yeah my sister. Ukhuluma noMusa ne? Okay. Yeah bengifuna ukutshela ukuthi sisifikile la ngasekhaya ke. Angazi ukuthi uthatha isikhathi singakanani nifike kodwa nje sila ngaphandle asikho butho. Yeah. Alright cha. That mina nawe sihamba semotweni ke. Ngikubeka emontweni bese ngiyabuya mina. hallo sakunenkinga. Nazo. Ngifanele uba follow ngifanele lelinye iqhawe lasekhaya liqale usoba ke Limpofu lona. Kuba for yena ngokweskini umpesholo. Azi mangisho kahle ningangishaye. Kodwa nje ya ngifanele even nokukhuluma yabo leshandisi yabo nje ya. Kodwa akasazi selishile iqhawe la ukuthi lo muntu size ngayelana ukhulile kunaye. Kodwa ke ngoba wathola imana wavela wafika umuntu nje wazomkuta kuta. Usinaye bengakeyeke manje lo muntu usemkuta kutile useyahamba akasamtsheli. Ngathi bekakadeli nomkuta kuto. Nenzani nalabo sisa abadala? Nkuta ingane bese ziyasangana. Bese sizosibhalela thina sizofika. Hayi. Sizofika. Wamzwisana. Ngazi uphuma zizophuma khona lana vele. Or ngale cause the kisha ne. Uqala uzobona wonke. Siyaphuma ngale hayi ungeza ma. Sorry. Ungeza. Cela sondelele ngapha. Hey, ngasami sixolisa ukuambusha. Sawubona njani? Ngicela nje uzoma ngapha ma. Alright. Right. Sikhona. Hayi noma singama kanje yes. Noma singama kanje. Sizoba kanje. Hayi ngisho ngena la. Ku right mfundisi. Okay. Nangu umuntu okhuluma naye igama lami nguVusi mina wamanqele umusa wamanqele lona aloshuthayo uChris. Aye. Mfundisi. Umfundisi sorry mfundisi sengijwayele uChris. Ayisekade ngishutha uChris so ngifundisa pastor lo. Okay. So saba nengilosi simbethe ingubo enamandla uyangizwa sinse sesigama ubani Rethabile. Rethabile
ngathi awuthabanga nje kodwa njengabanje. Hayi ke makalethe di-camera. Oh, siyaxolisa sisasenze ngafafa kangaka. No, siyaxolisa asikutshela ngithi kuzobe namakhamera. But then ke what if i-audition ne mhlawumbe ne character ethile esiyifunayo sifuna ukubona ukuthi singakuthathani. Ake wa-apply kusu-apply phela. Hayi inhlahla uyazi ukuthi ifike nabanjani. Khona nabanye abathola amamana sobakuta kodwa yabo into kanjalo. Inhlahla uyazi. Okay, ake try ngihebe ndingentanda. Okay. No, beso na Rethabile sithunyiwe la kahle kahle. Hayi ukuthi mhlawumbe sizele nje sizokubona. Sithunyiwe Rethabile kunomuntu osithumile uthi akasasitholi isikhathi sokubona efonini akasakutholi naserandini akasakuboni. Yabo. So manje ucela ethini ukuthi because uthi wabona ama-show ethi amanye siza abanye abantu. So ucela ukuthi sifike sizokhuluma nawe. So sihamba naye lo muntu. Hey. Thabile lezi impukane yisiwakile niyaseka nilangapha kuneyinkomo lo. Why? Hayi ngibona impukane. No manje uthi simkhulumele nawe ke bese but then ukhona sihamba naye uzovela umuntu lona bengizwana naye before angisho ukuzwana ukuthi manje ukuzwana nje noma yikuphi yabo kodwa nje umuntu ubuzwana naye before nazana and then and futhi akusesikhathi eside Akusisikhathi. and then lase naphinde futhi nangazwana nangabona ngasolinye manje akazi into kwenzakalani yabo so ufuna uzoqolisa whatever makuthi yena obe wrong ufuna ukuqolisa ukuthi ekwazi ukuthi niqhubeke nizwane iningi yabo. Okay. Angazi mhlawumbe khona umuntu ofika ekhanda omcabangayo ukuthi ngaba ubani. Okay, nana kete bonkwe. Ubani lo? Yebo komkhona kuselo dlala ibhola. Nami ngicabanga yena. Amanje Dlala iSundowns. asiyena komonyana nje. Ke omonyana nje waliponesa so. Weliboyisa. Iphoyisa. Oh. Yeah. Oh Debo komkhona. Oh. Hayi, I know asazi. mhlawumbe kungenzeka ukuthi uyena Sazi ukuthi ubani nathi wena omaziyo kodwa sihamba naye. Ukhona. So into ezokwenza le ngiyiphethe sizokuvala ngayo la emehlweni and then simbize lo umcabangayo ukuthi uyena or lapha kusiya sazi but uzombona kodwa mesefikile la uzofika ikhulume kunento afuna ukuyisho before uvule amehlo. Ne? Yeah, kodwa ukufana la. Angithi ngibe nomlandi. Awuboni lutho angathi. Yeah, ke bona. Mangavuka useZimbabwe ngathini lo vuka useChina. No, unless it is that it magic struck salon. Sasa movie. Sekuyajova wona ngithi manje sokujova wena ungazizwa noma uyamuva noma wenzani. Papa mase uhamba emkhumbini ubona amanzi eceleni. Oh, wait le tlompo la ka pele. Le tlompo la. Ke sibula kapilo siyadlala. Okay. Nawe uyazi uzombona manje. Yeah. Hayi bona le drama kantlisa ma. Hayi. Yeah, mana. Yeah. Khona mhlawumbe ufuna ukusho. Ufuna nje ukusho amagama abheke kuwe before simvula amehlo. Ayi cha bafacana uvule. Akuyaphuthu. Kuyaphuthu. Izibele simvuli. Hayi ngicela mama. Nona iklu sasa lo muntu ucabanga ukuthi uyena itapele sasa iphoyisa. Voice ethwala ya hayi. Ayifani yakhe. Khona mhlawumbe ucabanga ukuthi akaba. Kanti singakhe. Awu, okay, hayi angivule uvusi. Azivuna vele. Azimeshe isikhathi. Bathumi. Hayibo. Ungathi bathumi. Phatho. Wetsala ngangwana. Buza yena ungwane. Kinjani? Oh my sister, sokulethela amakhamera bengiqalela bobhuti lazi. Cha hayibo lento angenza ngibhlungu shem. Batho nana. Mamela. Mo mnate no le mnate ne. Go reketse di drinks ka ofa chelete ya ba one night off ne. So ikujitse o fedile ne o nthabisanyana for that night. So once on latela ka mamra that's why go blocky. So khona into enenzile nayo. Ke redletse ska batho ba baholo. So uyitshela ukuthi yena ke uyitshela ukuthi mhlawumbe lento ebeniyenza iyaqhubeka. And manje ube sibhalelile utitwa ukuthi awumtshela ngalutho. So nje manje akazi kwenzakalani ubona usungiyamalela. Akazi noma ufile noma uyagula noma akazi lutho. Itse una le drama cause umfone tse ka mjeza ka ska hlotsa mfonela ka mo blocker ne. So ha bana batla chelete wana sa shwapi. Unlike a increase di camera.
uzomkhokhela wena ukuthi engabe sakhuluma nawe. Yeah. Akere ke serithi saka sibalekile ophala yena. Cha bafo nje okutshelile nje mina bengenzela umsipha wentokozo kuyimali nani cha lutho. Usisi nje yena hayi bese ngimfakile enhlizweni bese negumbi. Kahle kahle. Wena wakhetha ama feelings. Ayi kabi bafo kabi. My sister, ubhuti la uthi ukhetha ama feelings. Nana the feelings deleted that delete ka speed like that takatsa hao. Ethanda nontanga bakhe. Yeah, hayi nna ke mkhulu wena too much. Phela ko sheba la kana le first born yaka. But age is just a number. So ngwana ka tlong ke mshimane. Wa bona that's when ke patala ke tlosa ntho tse go fela pela ile ska bonahala. Ish. Wena ma sister umthandi. Ne ke dlala fela nke wa bona re nwele re taui. Ona le madi a mathemathenyana. O batle mothonyana wa. Then uzokhetha. Askisi nana. Askisi for head. Yo. Ayi. Kodwa cha sisay. Mina ngisazi ngithini ubhalela abo futhi bazongisiza la cha mina ngiyakudinga empilweni yami. What's baking abuti awona sizo la next ke ngwana mtho ne. O nsinyetsa nako o nsinyitse nako. Ke nana ka etsa mo go bala lo dlala le bana ba ba. Awu kanjalo my sister. Ke reng? Awu jwalo fela. Batho o ngwana. That type guy one. Lo lo rata di bitsa tse kholo wena no kenela ngo tsona. Yo. Sure ska lombo. Yo. Washaya yazi lami. Sheshile kodwa kuphilanga kahle bafo. Cha. Ngitholanga into bengiyifona mina. Ngeke sayithola. Nalo weekends wona bafunga ayitholi bese. Hayi, impilo. Cha hayi khona kuzodlula hayi. Sengizothola esinye isigogwane njengaye. So uyenjoyile lento yesigogwana. Yeah ikhona Hayi khona bekudlaleka khona hayi bekudlaleka. isimoya. Kudlalekile kodwa cha hayi. Hayi bafo kusayehlise kunomoya sikashisa yabona nalelanga livele lapho malathi ba. Sengicabanga ngiyothola 2 ebandayo. Hayi lutho. Udlalile ngamusisi la phakathi. Mhlawumbe wena ungunderstandanga icontract. Cha bafo mewuzo Mhlawumbe wabele make contract bafo ngithi yafundwa. Bekunganama options bekunganama terms and conditions. Wena ungene nje la. Njoba ngintshela nje ukuthi ngibone ngumuntu senkotela kwenzakala. Akunama terms and conditions lapho. Wena nje Akumele yini yachaza kangaka waze wafola in love nalo my sister lo. hey bafo. Aya amakhamera isikhatha nabantu. Ayena ayi. Okay. Hayi. Ukhona emandleni. Ushaya nge-horsepower. Into engakutshela yona kuphela bafo. Cha ukuningi hayi. Okay but then tshela mina ke kulento lento. Usisayishilo la. Mina somehow ngiunderstand but then bengingekho mayiqala futhi angisiwena uyazi wena ufila nani but then uyam-understand yena uzomdedele ukuthi idlule and then na uqhubeke nempilo yakho. Yeah, yazi bafo yena ngizomdedela edlule eqhubeke nempilo yakhe. Cha mina hayi. My sister hayi ngizwile. Hayi ngimthandile yena. Okay. No it's fine. Hayi ndoda. Ungamakale ende sopha emotweni sihambe cha sizamile ubonile ngithi. Ayizamekile bafo. Kodwa my sister uthi yena ungwana unana angazi. Hey bafo nawe ngathi usufuna amakhamera. Hayi lo sekuleka yena. Hayi no. Ayikho my sister shothi wayemzwisile uboy wezwa kushisa. And manje uboy uyawufuna lo mshiso. Siyashisa bafika. Hayi no ayikho soyisho. Hey. Zabele akwenzakalanga and nathi understand futhi. Ngeke kuze kwenzakale nje. Yo. And nangendlela basho ukuthi kwaqala ngayo kwakudlekile kumnandi and then ke my sister futhi uyena owa hayi ukuthi uboy wa kodwa manje uboy ke akasafuni My sister wakotela umntoro. bathi umthelile akangena kumthalala uyangena kumthelile Wakotela umntoro my sister. Wakotela umntoro kanti umuntu uzokhetha. Nanokuthi wena vusikenzeka sometimes ukuthi ushaye one night stand ugcine kube yabo ugcina ukhetha. iwaya Ikhethile into yala manje. Guys, nina bosisabadala. Before uzise intwana something. Uyitshela udlalela ke boy. Ngiyakuzwisa. Uyangibamba understand leyo ukuthi ngiyakuzwisa asithandani ngoba iDuyaza Brothers izawufika.
and iza kukhipha bese uza la bese ishiyo intwana yithi wangikotela ngoba isho nje lenzana nje wangikotela Wangikotela. ikelani ukukotela ingane ezincane anikotele nontanga beni Hey, ngoba ngabe yenzeki yonke lento hayi cha ayi emhlabeni yeke ngokubona ngejozi yokubona ezulwini Mfundisi, take us to the church. Bangaze besikotele.